Sicela wenze ukubalekile nokufanele ukusubscribe nokulike le video nokuthi ungaba yilunga la channel eliqavile njengamanje abantu abangamalunga ale channel bawu5 kuphela siyathemba ukuthi bazonyuka ngokunyuka ukuthi since sina 20 something thousand 26 to 1000 yabantu abasubscribe kwi channel. At least if you can have at least 26,000 people abangama members e channel, then lokho kusiza kakhulu ukwenza ukuthi at least une-rand isiyazi uthole kwena okuwumnikelo sokukhona ukuthi ngakuyi channel ukuthi wazi ukukhula i channel sikwazi ukudevelop sifike mhlawumbe nenye content ngokuhamba isikhathi or also other things that we want to do. So you can also contribute i account ongasebenzisa kulelo kune number ukwazi ukuthi uyifonele uma ufuna ukukhuluma nami direct, kodwa ungakwenza ngicela ukuthi isetshenziswe kuphela umuntu oyilunga lale channel, umuntu oyisubscriber, umuntu oyifollower of the channel, umuntu oyisupport of the channel. If you are not, please don't use it. Why ngisho nje ngifollow abantu abaningi otholayo ukuthi umuntu okade ecingela nje iphupho endlulela futhi wasethatha nje number ngobona ivideo sethatha inumber yangifonela. Angifisi ukuthi bekanjalo, ngifisa ukuthi engikhulume nabantu abangabalandeli be channel kuphela. Senze kanje. Uma ungifonela ungabuzi ukuthi ukhuluma noPastor Uningi, don't, because ukukhuluma nami le number yami, it's my personal number, akuna receptionist, akunawo umunye umuntu obambayo, it's my number, ingena kimi njalo. So don't ask ukuthi ngikhuluma noPastor Uningi, ungasi-introduce wena cela uhlale udabeni laloko ufuna ukusizakala ngakho. Sabelo wansela ukuthi ngibikele lePastor Uningi elangiphupheke ngibona kamatshe amaningi ngicela kusizo. Thank you. So nake singakusho sike sakhuluma la khona ngephupho lelithinta ukuthi iphupho ujikijela umuntu ngamatshe noma umuntu ujikijela ngamatshe, sakubheka lokho ukuthi nako okungavela, kodwa ke sikhulume nje ngamatshe in general ngoba amatshe angashintsha ihlukahlukene. Nako kokuqala singakusho ukuthi umuphupha amatshe kuwuphawu osithathe njengolukuma emaningi futhi egcwele mhlawumbe indlela. Lokho ngasho inkinga nethi ezizokwenza impilo ibenzima ukuthi ungakwazi ukuphumela noma ungakwazi ukuba nenqubekela phambili empilweni. Okwesibili singakusho ukuthi umuphupha amatshe ngathatha nje ngoPaul uma uwaqokelela ndawonye lusho ukuthi kumele mhlawumbe ulinde uthandaze ngokuba ke kungase kwesha isifo kungekudala. Number 3, uma uphupha futhi amatshe kuwuphawu oluhle kuma emhlophe olungasho nje ukuphepha noma ukuvikeleka noma ukuthula nokuhlanzeka nobungcwele, nanokuthi mhlawumbe kuzokuba nenhlanhla empilweni isikhathi esizayo esiseduze. Number 4, umuphupha amatshe kuwuphawu uma ujikijela omunye ngamatshe lusho ukuthi ke kumele uzame ukulawula isimo sentukuthelo, isimo sokucasuka nokukhungatheka onako ngomunye umuntu okungenzeka kungenjalo ungasudala umonakalo. uNumeri 35:17 uthi uma emshaya ngetshe elisesandleni sakhe umuntu angafa ngalo aze afe ungumbulali. Umbulali ke ubulawa nokulawa. Number 5, umuphupha futhi ithi kuwuphawu luhluma itshe lelihle futhi ulithanda. Lo ngasho ukuthi mhlawumbe usumfumene umsindisi futhi ususindisiwe noma usuwakhiwe kabusha noma uzokwakhiwa kabusha yizwi likaNkulunkulu. First Peter wokuqala yabo, 1 Peter chapter 2:4, sondlani kuyo iyitshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu, kepha-ke kuNkulunkulu likhethekile liyigugu. Izenzo 4:11 yena uyitshe eladelwa yinina bakhe eselaba inhloko yegumbi. La kukhulunywa ngoJesu Kristu ukuthi uyitshe. So itshe usinsalile lisymbolize uJesu Kristu, especially itshe molubona nawo kuyitshe lihle, uyitshe lithandekayo elingasho ukuthi la kungenzeka kuvezwa uChristu, kuvezwa uJesu. Number 6, umuphupha itshe futhi uphawu luhluma uphethe itshe limhlophe lusho ke ukunqoba, longasho ukufumana umusa nokuthola mhlawumbe umvuzo ngenxa yokholo lwakho nokuba ke msulwa kanye nokutholakala ungenazo izono nobubi phambi kaNkulunkulu. Revelations 2:17 ithi he who has an ear let him hear what the Spirit says to the churches. To one who conquers I will give him some of the hidden manna. I'll give him a white stone with a new name written on the stone that no one knows except the one who receives it. Number 7, uma uphupha itshe futhi kuwuphawu ngabili uchaze nje ukuba nenhliziyo elikhunike futhi embi. Ezekiel 36:26 ngiyakukunika inhliziyo entsha, ngifake phakathi kwenu umoya omusha, ngikhiphe inhliziyo yetshe enyameni yenu, nginika inhliziyo yenyama. Number
Ukuphupha futhi kuwuphawu lokuma ubona nje inqwaba yamatshe noma uzokuzwa inqwaba yamatshe lungabe lichaza ukuthi wena kumele uqaphele ngoba mhlawumbe uzungizwa abantu ababi, abantu abalukhuni, abantu abanenhliziyo ezilukhuni, abantu ababi, abantu abangalungile. Siyabonga. May God bless you. Siwe